Hallelujah. Amen. Ngiyacela nje ngokusithoba sisonke sonke simele izinyama. Siyacela sisonke sonke siyacela kakhulu umuntu. Amen. Before siqhubeke nenkonzo yonke, kule nkonzo ngizoyenza ngifishane kakhulu because of time. Amen. Ngizoba ngifishane kakhulu because of time. Kodwa ngiyacela nje ngokukhulu ukusithoba sonke sikhombisa amakhanda ethu sicele umfundisi Samukelo asivulele ngomkhuleko egameni leNkosi. Sikhombisa amakhanda sonke sicela umfundisi Samukelo Masuku asivulele le nkonzo. Jesu Kristu uNkulunkulu wethu wamandla onke. Siyathokoza uNkulunkulu wethu ngcwele omningi wantambama uNkulunkulu wethu ngcwele amandla. Ukuba ngibakhona uNkulunkulu wethu ngcwele ube isibusiso ube yifu lenkazimulo nentokozo kulo mshado uNkulunkulu wethu amandla egameni likaJesu Kristu ugcobe ngamandla akho. Amen. Amanda lo ungala yeri Ngcobo cela simshayele izandla egameni likaJesu. Sishayele izandla kakhulu Amanda Beri Ngcobo simshayele izandla egameni likaJesu. Amen. Singenza kangcono nalokho shayele Amanda Beri Ngcobo singenza kangcono nalokho. Sishayele izandla kakhulu nalokho. Shayele amapholo shayele Ngcobo shayele amapholo shayele Ngcobo egameni likaJesu. Amen. Introduce bazalwane ubhekani Bhekisisa Ngwane. Hallelujah. Ngiphinde futhi ubhekani Bhekisisa Ngwane. Tasimshayele izandla bazalwane, shayele izandla. Nceka kaNgwane shayele izandla. Awusenza kancane, wenza kancane, wenza kancane. Wenza kancane, wenza kancane, wenza kancane. Shayele abatikise mama balekhona. Batikise mama, batikise mama, batikise mama. Batikise mama, batikise mama, batikise mama. Aseke isikhathi sibale njengaloso siphinde bazalwane samukele nje bonke abazalwane abakhona la bonke ama-families akhona, ifamily kaNgcobo, ifamily kaNgwane, abangani bakaNgwane, ifamily kaNgwane, abangani abefamily yakaNgcobo, izihlobo, omakhelwane nabo bonke abantu abathathele usuku namhlanje ukwabezelana kulo mcimbi omuhle kangaka ukuzosingatha. Ngiyacela sonke sishayele izandla egameni likaJesu. Sonke sishayele izandla, sonke sishayele izandla as you are taking seats esihlala phansi. Sonke sishayele izandla, you clap hands for yourself. Ngicela ushayele izandla, ngicela nje usishayele izandla ukuthi ukhona la. Clap your hands that you are here, clap the hands that you are here. Sishayele izandla ukuthi ukhona la. Amen. Sazoqala nje umsebenzi kunomculo omnandi kakhulu uNkulunkulu awubekile enhlizweni yami. Not necessary board of my MC ukuthi ubeko uNkulunkulu uzula ngila uculo. Hallelujah. It was very nice and Jesu ufike ekseni. Amen. Ngisathukhumula uculo nje 1 minute bese ngiyaqala ukuthi Jesu ufike kuseni sebethi baqedile ngawe suku afike kuseni ezokuphama tamasha
Jesu ufike kuseni sebenzi baqedile ngawe ebusuku ufike kuseni ezokuphama yamasha. Tell us, shine this light coming at Jesus. We shine this light coming at Jesus. Amen. Without just any time, ngiyacela nje ukubona okuyena opresenta noma okuyena olethe uAmanda various Ngcobo yakuyena umpresentile wena emlethela uBhekani Ngwane uma khona ngicela ukumbona sukame ngenyawo. Ngiyacela sana simbonje sukame ngenyawo engahlali phansi. Hallelujah, hallelujah. Ngicela simshayele izandla enkulu. Amen. Okuzobuza why it's important kubaleke ngani ukuthi ngimsukumise ubaba okuyena oletha indodakazi. Amen. Isizathu sidalwe ngimsukumisa uyena kahle kahle odedela isibusiso sokuthi yamdedela umntwana wami ahamba ayakangwami. Ingakho baba ngimsukumisa. Sibonga uNkulunkulu ukuthi konke lokuhle ngoba usume phambi kwabantu bonke bekhona bebona ukuthi you allowed your daughter uba ihambe iye kangwani. So ngicela sengiphinde futhi bazali esandla enkulu ekhaya likaJesu. Amen. Hallelujah. Mhlambe nje ngiyacela nje ukuthi usisi Amanda because usawusisi for now benomfowethu uBhekani bahlale phansi. Nasizana is fine. We understand. We understand. Ngithatha nje bazande lithuba le before say straight to the word of God. I'll be very shortly. Ngisaba ngode because of time. Niyazi ukuthi umshado ufundisa wonke umuntu lento ethubekezela. Amen. Ufuna ukwazi ukubekezela la kufundwa khona. Ufundwa kahle kakhulu emshadweni. Umshado isikole la kufundiswa khona into ekuthiwa ukubekezela. Hallelujah. As much as kubhaliwe la ukuthi ba 9:30 5:30 la, but manje is almost 2:15. Amen. Uyabona ukuthi uma umfundisi noma omunye umuntu ongenangqondo ngabe usucasukile wadina wahamba. Kanti uNkulunkulu ufundisa lento ethubekezela. Vele kahle kahle emshadweni uyabekelwa. Amen. Hallelujah. Yezwakala. So ngiyangithatha lethuba ukubingelela noma ukuhlonipha inhlonipho ukubingelela obaba bethu abadala especially obaba bakaNgcobo. Hallelujah. Ngiyabona nobaba uNkanyiso ubaba. Hallelujah. Nabo bonke abanye obaba bakhona ngababa umfundisi uNkanyiso uHelter. Amen. Nomama bakhona obaba. Ngiyacela bonke sibashayele izandla ngenhlonipho enkulu. Amen. Family yakangwane kusukela kubaba komama omalume bakhona ihlobo zakhona abantu abadala ngithi nje uNkulunkulu siyabonga ukuthi nikhona ngosuku olubaluleke kangaka le celebration kaBhekani ukuthi nithathe initiative share yonke into ekhaya nezala. Ngiyacela sinishayele nibashayele bazali izandla enkulu ekhaya likaJesu. Amen. So ngiphinde futhi ngibonge kubo bonke abantu abakhona kusukela MC Matron of Honor olokhu esmayile njalo yabo lento iyamjabulisa nje wangaza ngibona umuntu ojabule kanje usmayile eqhamuka kacasuka kahlile lokho ejabulile. We are very grateful nabo bonke abantu namhlanje kaJesu. Intshumayelo yami izoba shortly kakhulu because time. Ngiyacela nje ningiphelezele sivule ibhuku in the book of Genesis before ngisho ama-vows nawo ngizosheshisa kakhulu. Inhloso yami ukuthi bahambe bayoshutha usakhanya. Amen. Iy'thombe iphuma ziba zinhle kakhulu uma kushuthwe usakhanya ngakabi mnyama. Angivuleke bazane iBhayibheli in the book of Genesis, incwadi kaGenesis, uGenesis
chapter number 2, or verse number 18. I'm reading the book of Genesis or Genesis, chapter number 2, or verse number 18 or corner, which is read as follows. The Lord God said, it is not good for a man to be alone. I will make a helper suitable for him. Amen. I'm the foot. My brother, in 1 point. Listen, the Lord God said, it is not good for a man to be alone. I will make a helper suitable for him. Amen. uNkulunkulu wathi akukuhlubi indoda ibe yodwa. Amen. Wathi Israelethela umsisi. Amen. So uNkulunkulu obonile ukuthi akukuhle ukuba ubhekani bhekisisa ngwane abe yedwa. Amen. Then God decided before yonke into ingakakunjwa yonke into ingekho ukuthi ilanga I will make a suitable helper for him. Amen. Hallelujah. Kuwo wonke amantombazane ayekhona endaweni yaseMlasi. Amen. Nendawo eseduze kodwa wathi ubhekisisa bekhona amantombazane emaningi wabona kukuhle ukuthi athathe uAmanda amenze umakoti wakhe. Hallelujah. Njengomsizi wakhe. Amen. Ngizabapha izandla bonke abantu abakhona la abashadile. If ushadile phambi isandla. Nami ngomunye nami ngishadile nje ukubona ukuthi my 11 years ngisemshadweni. Nyaka wesi-11 lo ngisemshadweni ngishadile intombi yakaDube. Hallelujah. By the grace of God yasishadela la ekhaya Mzobe. So unyaka wethu wesi-11 lo. Amen. So nje ngifuna ukuqamba kumnandi emshadweni. Emshadweni it's a place to be. Amen. Hallelujah. Ashayile izandla sibashayile bonke abashadile. Sibashayile izandla egameni likaJesu. If uzofunda kahle the scripture or the Bible, uzobona ukuthi uNkulunkulu uthe sekudala konke, kodwa number 6 wasedala umuntu. Amen. Uma sedala umuntu, then uNkulunkulu wasemnika khona legama elisebenziswa ngabantu ama-politician wamnika imandate. Amen. Ukuthi akaqambe ilwane ayiqamba amagama. uAdam wayiqamba ilwane wayiqamba amagama njengokusho kwa-Adam. Uma uNkulunkulu uAdam ethe uyibhubesi impela wawube yibhubesi. Hallelujah. Uma uAdam ethe uyimfene wawube yimfene. If Adam ethe uyibhigoko wawube yibhigoko. Yonke into Adam ayishilo noma ayisho ngawe wawube lento uAdam ayisholo ngawe. Lithi ke lapho Adam akazange zamthola umsizi wakhe. Amen. Khumbula uAdam unikwe insimi yase-Eden. Amen. Ukuba ayisebenze ibe njengeyakhe enze yonke into afisa ukuyenza in the Garden of Eden. Amen. So now uAdam in the Garden of Eden lima enza yonke into engenziwa indoda yokusebenza ngoba enye umsebenzi wendoda kukusebenza. Amen. Indoda iyasebenza ukuba ekhaya kube khona ukudla. Amen. Nanto indoda isisebenza isebenza la in the Garden of Eden ensimini yase-Eden isiqamba ilwane. Indoda yagcina ingamtholi umsizi. Uma indoda umsizi ingamtholi kuthiwa uNkulunkulu wayishaya ngobuthongo obunamandla yanana. Uma indoda isilele then God wakhipha uEva obanjweni lendoda. Ukhishwa uEva ukuba azosiza indoda emsebenzini enikwe yona indoda. Khumbula indoda inika umsebenzi yokuthi he shall rule over the fish of the sea, over the bird of the air, over every element creep along the ground. Indoda inikwe authority to dominate. Indoda iyadominate. Indoda iyaphatha.
Praise the Lord. Umshado owendoda ezazi ukuthi who he is. Hallelujah. Come on. So don't ever see yena uthi ngiyamthanda lo boy kanti uthanda umuntu ongena assignment ongazazi. Jesus. Ongazi uyaphi. God said to him, multiply, increase, produce. Amen. Finally, God to multiply because and then you're gonna see, you're gonna pay the one. Jesus. Hallelujah. I know that there's someone that understand what to multiply, but church try and sing. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Akuya ngokusala lapha. Ukuthi ana. Ukwanda igama esiwene kaningi. Jesus. Nokuba namabhizinisi ukwanda. Ukuba nemali, ube nengane, ube namabhizinisi, ube namakotishi ukwanda. Because indoda kuyena kukhona lento multiplication. Hallelujah. Kodwa owesifazane usuyazosiza indoda ukuzophelela isikhe. Jesus. Ungambona owesifazane ngathi usiyagula kazazi emina ashone ebhishi ashone lapho sangana ngazazi usanganiswa ukuthi indoda iqoqekile ayinalutho akazosiza. Hallelujah. Phela owesifazane ukhishwe la obanjweni. Umsebenzi wendoda is to protect the wife. Hallelujah. Indoda iyamvikela umfazi. Indoda umsebenzi wendoda is to protect a wife. Hallelujah. Ungaboni nje abantu besifazane isikhathi esiningi manje sebekuyibona amakhanda indoda isihlele ekhaya ilinde umfazi ahamba osebenza siyabuya indoda yonke uyabona nje akusiyo indoda nje cishe ngathi uboy uyafika umama nemoto ufika umama negrosa ufika umama nerusha indoda usiyangena imali yakho indoda umfazi uyafaka ugesi uyonokhokhela amanzi uyonenza yonke umfazi. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba labo boy bamanje sebefuna ukushada uvela bona intombazane edrive imoto athi hayi ngakhosa labo bafana bamanje bafuna ukukhosela guess what amantombazane amanje asevela bamakhaya adrive zunguzu zemoto. Praise the Lord. Ina nayo ukuba nosifazane umefika azokusiza kuyona uzokusiza kwini ngenalutho yini impeni yakho ezelele hayi uma ke semakhelana ngakhuluma nje lophutha niwathula nje. Hallelujah. Praise the Lord. Yino nayo ngoba usuthi ubonile ubona umfazi unani. Hallelujah. Yino nayo hayi inyama siyahamba hayi sengibintshe bisimhlophe hayi bitshele mentshele lapha emshado ngasebenza intshele yino nayo uphatheni. Hallelujah. Yazi ukuba bengizolalela bonke labo sisi abakhona la bekothi bafuna umfana esingiyakuthanda bathi okay ngiyamthanda yes unani anganithi igama lesi I love you igama lokudlala igama labafana abadlala ngalo I love you Kodwa na abazalisi usangana isanganiso ngabethi I love anti igama lasengomeni. Hallelujah. praise the Lord. Inani. Don't ever be intimidated by the word love. Because ignorance in love is cause in action. John 3 verse 16, for God so loved the world then he gave. For God so loved the world then he gave. For God so loved the world then he gave. For God so loved the world then he gave. In the beginning Son, oh come on Sunday, who was Sunday? When we are get to the yake, as a loyal, Hallelujah.
Jesus. ubizofela abantu emhlabeni ngoba sibuka ukuthi uyamthanda ngani namagwebo nje namagwebo so namagwebo wena ekhaya hayi nekwanga so yibanga indaba mina ngisho cousin bami banamahwanga cousin bami bashaka intshebe barinje intshebe ayithengi anti-Caroline. Praise the Lord. Intshebe ayithengi shuphuthu ayithengi ama-conflicts bonani abosisi nazi angikhulumela abosisi Jesus. Enze ulosuku lubalulekile kakhulu ukujoba ukuthi ngisho ama-vows then go home. As much as I'm speaking to them, I'm speaking to you more. Because ulana for a purpose. Amen. Uzolalela nozofunda, uzuhlale nezingane zakho, ulalela nezingane zala ekhaya. Kangcobo ngisibonga sakho ngoba esikamakoti. Kangcobo khula amantombazana lana, hamba niyosebenza, hamba niyofunda, hamba niye-varsity, hamba niyofunda, thola nama degree, thola nama diploma, have something to help them. Hallelujah. Praise the Lord. Have something to help them. Jesus. Asafana kuqala indoda ethi isebenze egoli uthi uzobe isebenze egoli emayini nafazi ngale ngizona indoda ishonile fika ingane eqhamuke egoli ongasazi ngoba abafazi bokuqala they were not educated manje ugovernment uvulile imfundo it's for you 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 ungafika nento uthi baba my degree. Praise the Lord. Hallelujah. Baba, thank you, Lord. Baba, give me marketing. Baba, the electrician. Hallelujah. Praise the Lord. Baba, when you say, when I come, no, my brother. No, voice. Baba, fake, you are your bush. I'm beautiful. Unani, I'm beautiful. Unani, I'm beautiful. Unani, this leg is almost supposed to do then what? Hallelujah. Oh, I need to find a leg. Who's supposed to do the thing that I have to feel the leg? Hallelujah. Call it to the two of us, Tim, Baba, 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 he can't get much king up here, and it's not my time, 1982, August 22. Amen. Exactly, of Tim, but oh, by again. So when I get home, I get it. It's a was Chola Bafana. Catero souls, to be Real now. Hallelujah. no coco be marche. The party, the mean moves. And my hips. And soon we say that we keep my hips. Our begging baby. Or Carlo was clean. I feel on my hips. Who feel on my head? Go and study. Go and study. Hallelujah. Jesus. Mama Caesar and I'm sorry, forgive me. I've tried. Hallelujah. Woman now feel a degree, a diploma. Guess what? Now then the kayako feel something now. Who's so add now? Sitting in word. Sitting miss. Sundays. Kube kuhle. Yabo nje laba ngikhuluma kahle bakhona ngoba sazolizana sibabusisi. Ade ngikhuluma nongwane leminyaka ukuthi ngwane unama. That's how everything is covered. That's a show man. Everything is covered. That's ngwane windoda. Abantu bazalana ekhaya ilazi. Wena unama. What do you have? Noma two nomncane, nomngaba nomncane. Nomngaba nomncane. The small vision that you have. Losi suzoyandisa. But have something. Have what? Something. Have something. Ngicela ufunda le verse, it's a simple verse. Sengiqedile incwadi kaMateyu, incwadi kaCorinthians chapter 13. Let's all read. Corinthians
1 Corinthians chapter 13 telufuna lama verse awu 3 bese ngenza le nkonzo le then is finished. Ufunda kanje Corinthians 13 verse number 4. Love is patience. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It is not easy angered. It keeps no record of wrong. Jesus. Love does not delight in evil, but rejoice with the truth. It always protects, always trusts, always hope, always persevere. I've said correctly the characteristics of love. Uthando ngoba ngekalono liyabekezela. Hallelujah. Maphana kwa uyobekezela wewe uyakhona. Uyobekezela. You understand, my sister? Ayobekezela mntana hlezi kumnandi. Abe baqamba mama hlezi kumnandi uyobekezela. Bathi uyobekezela ukuthi love. Another preacher said, umshado ufana njengebhayisekile. Ufana njengomuntu eshovayo. Omunye besezantsi wemphezulu. Uma phezulu ushona phansi. Uma phansi uyaphezulu. Uma phezulu ushona phansi. Uma ufika bamngwane edinwe njengebhesi. Cool. I love you sorry. Phela isolo kodwa uma phezulu ushona phansi because love ufana njengebhayisekile njengeshova. Omunye uma phezulu omunye waphansi, and that is love. Love protects, protector. Now we family yakini kwayo. Yenza ukuthi uskini bangamfuni uMantolo. But ayintombi zonke khona we don't love this girl yaMantolo. Why we have chosen her? But because of love, hey, you will smile and say, she's my wife. I love her. I've chosen among millions. You protect. Hallelujah. Love is not selfish. If you are educated, you teach them as well. Awufuni ube possible ufunde wedwa kafunde, by the grace of God uma ngishada mina akade ngiphuma ngosuku kodwa unkosikazi wami wenomenti. Amen. Wasindisa unkosikazi wami kushumela bekade ebhema insana edlala ngotshwala unkosikazi wami ebhema. Unkosikazi wami washumela my cousin. I know Mazonke umfundisi kaNyisho uHetha. Ngambeke imvuselelo eduze kwethaveni. Ngamsusa all the way from eGoli. Kwashuma yena kwasuka intombazana ethaveni ekhaya. Iphethe ama-right awujuka yazobuka. Jesus. Yaze kufika lo Jesu ushumele lo bhuti. Wasindisa unkosikazi ushumela my own cousin. Ashayivana futhi. Amen. Uma sesindisiwe wayeka insango wayeka ama-rights. Lathi nkosikazi ngiyasifundisa sisile mina singisamba sisile siyabhatalisa. Wena sisile. Why singazami imali ngithatha amasentela ngitshele nabazali bami sifundise. Ngatshela ubaba ngatshela umama ayibeke indaba yethu. Hallelujah. Sishadile ngisho indaba sesibizwa sashadela. Hallelujah. Hallelujah. I said, Ma, Baba, ngoba khona imali ethi nami engitholayo bekade ngishumela namasentshana engiphiwa wona nokwenza ngastabilize futhi le ntombazane isifundisa sayifundisa she became a teacher. Because love is not selfish. I am proud of my wife. Because I'm not selfish. Buka ke manje isifundisa. Angangifika negrosa, nami ngisathi salinda amasenta phela kwenyanga bayomnika abazalwane. Ngithi ngisalindele ngene ngibone epaki imoto ethi baba nayi igrosa isikho. Jesus. Ngakho kuzokwenza kanjani uba ngiselfish? Ngithi ngifuna umfazi ongafundile ukuze ngibe ngiba boss. Love does not keep the record of wrong.
Amen. Umenze kabi ngwane, forgive. Life goes on. She's a human. Umuntu. She's not perfect. She's not an angel. Akasuthi. Forgive her. Honor. Now same thing applies. Umenze wrong ngwane. Forgive the man. Awushadabo kabe. Oh my God. But you have married a man. Nizokompetana. Nizofinishana. Nizophelelisa uNkulunkulu ngani. What of you? Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Angifundele part yokugcina. Leyogcina ngithandile into leyogcina. Cela uyilalele kahle leyogcina. Leyogcina. It always protects, always trust. La emshadweni, you have to trust each other. Fayithembana. Angathi umuntu bayabheka ebhatu wona kuya ngo8 mhlawumbe esebenza la ekhona. Sosayi ngithembe mhlawumbe sokhona hayi ndoda uyelate. Is late. Akaqonyiwe ulate. Hallelujah. Naye ungwane fanele abike ngizoba late. Amen. Kufika late kuyabikwa. Kuyabikwa. Lana kuyabikwa ke na kuyabika. Umshado akusoye ngane kuyabikwa. Kuyabikwa. Njalo. Hayi sisetaxini. Hayi taxi ngikulayini. Hayi sangiyeza. Hayi kusana kuyabikwa. Hallelujah. Ususendaweni awuzodlala ukubika, uzothi uyophenduka ingane. Khona umfundisi wathi watshela omunye shadi wathi vuma umfazi adonse ngekhaya. Amen. Yazi amadoda kaNgcobo ngayivuma lo muntu kodwa. Akushiwo ukudonswa ngqo ngekhaya, kodwa ithi muvumele umfazi. Asho something to you. Usunjengengane, uzobuya ngo6. Sawuthenga iskipa. Ngiyothenga omunye wathi uthatha uwalethe ufana umfazi, mina I don't say that now. Unkosikazi bekwathi imali iphela 7 times. Umuntu ngiyakwazi ukuyibudget ngikhiphe kancane yena nje. But you must be open for each other. Amen. Love each other. Be open for each other. Protect each other. Ngiyacela siphakamise isandla. Ngithandaza. Baba siyabonga izwi lakho laphila phefumula nguwe. Longowesibili. We pray for love upon their lives. In the mighty name of Jesus Christ. As sikhuluma kangaka bonke lamazwi siwakhulumele siyathandaza ukuba laba abafihlane ababekezelelane abathandane wabo ube isibusise to them ube isibusise to us ube isibusise wonke umuntu okhona kule ndawo konke sicela ngoJesu Kristu inkosi yethu ozobuya masinyane ufunda kwezwi lakho akuqhubeke uhlale emoyeni nasengqondweni zethu sibonga ukwazi uNkulunkulu ongcwele uthando does not keep the record of wrong. Forgive each other ukuba siqhubeke siye phambili and we thank you to know uNkulunkulu ongcwele as asafikile unkosikazi uzofulfill the assignment of a man. It shall be well upon their life. We will pray uNkulunkulu ongcwele for bonke abantu abashadile konke esesikhulumile kule ndawo abaqhubeke nabo benze kahle ngisho emakhaya abo lamazwi abavuselele egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha inkosi. Amen. Amen. Hallelujah. Ngiyacela bazalwane sengizocela bona basukume. Hallelujah. Sisho amazwi ama-vows ngisho lathi ngizoba mfishane kakhulu because sifisa bahambe bayoshutha. Amen. Ngicela nje kube 10 minutes kuphela then bese ngiyabadedela. Ngiyacela nje ngokukhulu ukusithoka mhlawumbe ngisho i-statement sokugcina kuyenzeka futhi emshadweni kube ngathi uthando liyaphela. Amen. Yenza kuba ngathi uthando liyaphela kodwa kuba mnandi kakhulu uma ngathi uthando liyaphela kanti uJesu khona. Kunjalo. Hallelujah. Emshadweni wasekhana kwaphela iwayini elimnandi but Jesus was there. Hallelujah. Akhiphe iwayini elimnandi. So siyathandaza la kunene kuba uma ngathi kuyaphekelanga kodwa uNkulunkulu lokho evuselela nje.
uNkulunkulu lokho evuselele, uNkulunkulu lokho evuselele, uNkulunkulu alokho evuselele, uNkulunkulu alokho evuselele, uNkulunkulu alokho evuselele, uNkulunkulu alokho evuselele. Nakwabanye abashadile uNkulunkulu akavuselele uthando nabona, akalivuselele, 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 akavuselele, akalivuselele, akalivuselele. In Jesus' name I pray. Amen. Amen and amen. Nisukume ngime ngezinyawo. Amanda, no Pegani, please, you may stand up on your feet. Bese nyabhekana nje nibukana. Hallelujah. Hamaqhabi simbala akabi leso sikhathi ngibona usufuna ukuphusa imbala bangazi bayiqala. Amen. And ngiyacela nje bazane nginike nje ithuba elincane. You won't be long. La amazwi engizowasho la asencwadini abhalwe phansi, kodwa futhi lamazwi covenant ezibalekile enjalo sometimes siyabavumela futhi ukuba bangasho nawabo amagama asuka enhlizweni yabo, ngoba ngalamagama nisuke nisibophezela ngawo. Amen. Amasinawo akhona la encwadini esinikezwa yona from school, a Bible school, kodwa futhi bangakwazi nabo ukuba bashawabo asuke enhlizweni yabo abazoyibopha beyibophezela ngawo. Ngiyezwakala bazalwane, mhlawumbe ngiqale ngibanika wami, if nabo benawawabo asenhlizweni sizobanika. Ngiyacela Metron, my sister, sekusikhathi sakho ukuthi uqale usebenze manje. Sesiyasebenza nawe. Amen. Angiwasho lamagama noma kwakhiphe from the book ngawabhala phansi ukuze kube easy ngoba incwadi inkulu. Amen. Sizothula sonke sibabheke lonke ibandla, sizobacalaza banamafembe bebewashe nina nonke nilana as the witness. Amen. Ningofakazi ukuthi impela ngamagama bawasho nonke nikhona futhi nibhekile naweswa. Amen. Amen. Hallelujah. Sishwanje. Say I, Amanda Beritobo. Sinyusele makusevela hamba nomuntu wena obalekile. Sithi ke bandle mase konje sabotage Satan. Hallelujah. It's 1 2 1 2. 1 2 1 2. Yes, what was that? Amen. 1 2 1 2. Amen. Say I, Amanda Beritobo. Yes, what was that? Yes. I think 1 2 1 2. Yes. I, Amanda Beritobo. I promise to love and care for you. And I will always try with every way to be worthy of you. Love, I will always be honest with you. Kind, patient, and forgiving. But most of all, I promise to be true. A loyal friend to you. I love you. That was a show. Show. 1 2 1 2. Amen. Amen. Songaninga Pegani Pexisa Ngwane. Say I Pegani Pexisa Ngwane. I promise to love, care for you, and I will always try in every way to be worthy of you. Love, I will always be honest with you. Kind, patient, and forgiving.
But most of all, I promise to be true, loyal, friend to you. I love you. That's my shot. That's my shot. Amen. Oh, mas kapiti sana. Amen. Amen. Hallelujah. Ngiyacela bazalwane ngokukhulu kusithoba ngibavumele as I've promised njoba ngithembisile ukuba nabo bebefuna ukuwasha wabo noma bangasho ngesizulu noma bangasho ngesixhosa noma bangasho ngesiswana noma bangasho ngelimi asikhapha shandana bathi raba baba isifana as long as we understandana is fine. Hallelujah. Lento kahle ngabo lento. Amen. Hallelujah. Singaqala ke ladies first. Sizolalela basasithule because lana benza covenant in front of God. Njoba ngimile la, I'm standing on behalf of God in the altar of God. Amen. Amen. Hallelujah. Lama vows abawenzayo abaleke okudlula yonke into. Amen. Ngiyacela sibalaleleke usis Amanda esenze njalo. Amen. Mina Amanda Berin Ngcobo ngiyayibophezela kuwena Bhekane Bhekisisa Ngwane ukuba ngizoba unkosikazi oqotho ozokunakekela noma ugula ozohlezi ewumngane wakho ngaso sonke isikhathi ngizohlezi ngikuthanda njalo. Hayi bazalwane umono wakhe iphi ingoma shayigoma washoyeka sathana. Hayi ukuthi abekho abantu abafuna ukukikiza umona ngazi ngowani emshadweni. Kodwa umona wani emshadweni. Abajabula abantu. So angazile into abantu bangajabula ngiyazi inkinga yami kuphi. Abantu bahlale phansi. Asidedele insizwa kaNgwane. Awumadoda. Kuphuka lapha. Asidedele isoka laNgwane. Awumadoda. Awasemakhona. Awumadoda. Hayi mtikizo wafowethu alo. Nazo nalomono. Hawu. Asithule asizwe lamazwi alensizwa sithule. It's a moment of silence. Mina Bhekane Bhekisisa bophezela amanye kubo bonke abantu besimama abakho emhlabeni. Okay. Kodwa ngaphakathi enhlizweni yakho uwo muntu wathatha inhliziyo yakho. Noted.
Hallelujah. Baza akaqedi isokana kangwane akaqedi. Akaqedi isokana akaqedi. And phambi kwabo bonke labantu abala ufuna wazi ukuthi angisabi angithukile ngawe wena siyoze sohlukaniswa ukufa mina nawe. Hayi teteni goma asiyasume ngeke celebrate 1 minute of glory 1 minute of glory 1 minute of glory. Bazalwane naze nathi sesingafandisha amaringi What a marriage. Yes, yamnandi nayo into noNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Hofasa celebrate into emnandi. Ngiyacabanga ukuthi dawa just in time cala kuzosisa amaringi sizowabusisa. Cela ungivulele wona. Ngiyacela uma khona abakhona abafundisi umfundisi Masuku nabo bonke abafundisi abakhona lana osukela namhlanje kulomshado ngiyacela abakhona bukhona nje ukhona umfundisi ngiyacela uthi ugijima uze ngaphambili cela uma khona nje umfundisi
noma kuthiwa iliphi ibandla. Hallelujah. Ungeza ngaphambili sizokhulekela amarenki. I will take it as Baba Masu phela khona. Ngicela izandla sikhulekele amarenki. Siyathandaza baba egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Nawo amarenki uNkulunkulu namandla onke as a sign of covenant. Besazoyibophezela bewafaka. Siyathandaza uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu namandla onke. Sikhuluma isibusiso kubona. Siyawafihla egazini likaJesu Kristu waseNazaretha. As bewafaka, it is a sign, Father God, that they are one, they are united, and they are separable. In the mighty name of Jesus Christ, not devil, not demon, no witch, no wizard shall be able to touch them, but they are protected by the precious blood of Jesus Christ and by the name of Jesus. We bless, Father God, these rings by the power of the name of Jesus and by the blood of Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Bazoshola ngiyacela nje ubambe uqala wena. Hallelujah. Bambande yakho. Hallelujah. Soshina mazo waje. Ngawami ngasibambisana. Ithi ngale ndandathu. Amanda ngabo. Ngiyazibophezela ngale ndandathu. Sorry. Bengazohamba zalo. I'm very sorry. Make sure of all yellow number. When it's now, I'm saying, who can't go? Amen. Wash our spirit. Mina persisa, pegani persisa ngwani. Ngale ndandathu. Ngiyazibophezela. Kule covenant engenza Amanda berenqo ukuthanda ikuthobele ikusebenzele ikonarishe ikunakekele kakhulu konke ngithanda. Amen. Amen. I speak the fruit. Social mass in Baba. Send me Amanda, very tall. Yathatha wanabhekana persisa ngwana ngale ndandathu ngiyazibophezela ukuthanda ngikunakekele ngiprotecte ngivikele ube indoda yami ngithande wena wedwa ekhona yamadoda. In Jesus' name. Ngiyacela bazalwane ezile ngisefaka shayela Amen. So bazalwane, for the power that is invested in me and the authority enikezwe mina namhlanje by the government. As I can shakisa upegani persisa ngwani belo akutapele to kuswala mhlanje sebendoda numvasi. You can show that I declare them and I decree from today they are husband and wife. You can stand up on your feet and clap your hands and celebrate. We celebrate our common Sunday. Hallelujah!
kune moment yokuduma bese ngiyabadedela seku-3 o'clock ngicela babhekane bonke babhekane ngicela ibandla lonke ningahlala phansi ukuze ningaphazamiseke ngicela ningaphazamiseke because sekusele i-item eyodwa emva kwale item ngizocela bonke obaba bonke abantu abasuka usuku bahlale phansi bese silungisana sidlulele phezu kwabo. Haleluya. Sibakhuleke imishado yakhulekile. Amen. Kodwa le item le yokugcina ngiyazi phela abantu abadala mina ngoba ngishayova lapha ngibona ubaba abakanyiswa umuntu omdala uyashaya ngoba nazi ngizokwenza njani yona no. Haleluya. But the moment le ukunina usually bathi ukuthi kiss the blood. So if you are feeling like doing it, you can do it. If you don't feel like doing it, then I'm a person. I'm aware that you know about Mama. Hallelujah. And the Bible asks so many which will lead us so kuna banda batala no moment sekishia mina sekungane amen mina senzo metolo mina uthenza njalo amen I sengishele ko Jesus amen. Ishaya kala sibhekele metro sister umsebenzi wakho yacela babheke abazali babheke nje babhekele abazali babheke abantu bonke bese ngiyacela sonke sisuke sime ngezinyawo. Amen. Ngiyacela sonke sikhona la ngicela silule izandla silulele kubo Lizanga sibele bona ngenzela bathole isibusiso sobaba isibusiso mama from both families family kanjalo family kaNgwane ezivele isandla bonke badedela isibusiso phela ngibakhuleke wanina mapha amazwe lamasho amen isibusiso lwakhulu lobo wami ngiyacela sonke senze njalo nami ngizobe khona behind Father siyathandaza ngamini kaJesu azisinhlangano yonke ngicela umuntu avule umlomo usho something khuluma isikhathi sokubusisa lo mshado siyathakaza uNkulunkulu ongcwele nawo umshado uNkulunkulu ongcwele oqalile uhambo sebeqalile siyathakaza egameni kaJesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu ongcwele busisa lo mshado ubandise ubaphakamise ubabheke office wenhliziyo yakho esabeqalile nje lo mshado siyathakaza uNkulunkulu ongcwele siyazingena ziyaphathashisha ezingezosibusiso. They shall rule over the fish of the sea. They shall rule over the bird of the air. They shall rule over every animal that creep the ground. They shall release in the name of Jesus Christ. They shall be blessed going in, coming out in the city as well as in the country. The fruit of their womb shall be blessed in the mighty name of the Lord Jesus Christ, the Son of the living God. We release a blessing on nature in the mighty name of Jesus Christ. Their enemies,
they shall turn in one direction, but the enemies, they shall flee in 7 times. No weapon formed against them shall prosper. In the name of Jesus, the Son of the living God, let them be all nature. In Jesus' name we pray. Amen and amen and amen. Amen. Yazi abantu abaningi kwenza bayasi. Kodwa this is what we do. Sinabazalwane ngicela sura ngomfemeli yakaqobo. Ngicela lize ngokusheshsha ukuthela ushotha. Maqhawe kushiya imali windodas. Umshado lesibose ngicela bonke kusukela nje lapha. Ngicela nje bonke laba ngicela nime kancane. Nime nje. Ngicela kusukela lapho ukutshengisa ukuthi I'm very proud. Ngifike maqhawe kushiya imali, maqhawe kushiya imali. Ngasifeza ukushesha le nto ngicela ithathe all the 3 minutes because of time. Uyaqhawula ushima, qhawule ushima, qhawula ushima. Let's teach you about that because of time. My shorter is almost 3 o'clock. Then I want to thank you. Shima, qhawula ushima, qhawula ushima, qhawula ushima. Umshado isibusiso. Sikhathi utshala nawe uyatshala, utshala nje ngezingane zakho. Umbalazo ngusisele ke umshado. Amen. Alesikhathi utshala emshadweni nawakho umshado. Ngiyangizwa bazalwane. Esikhathi utshala umshado kuze umshado nawe awashadi neshoya uyatshala. Akusinike uzotshala. Uzotshala. Shinike utshala ubabusize. Ukhawula phezulu uhlale bakhawula utshala. Siyacala. Sikhiphe umshado. Kambe ngokushada kukhuluma njengomprofeti. Sura manje kumthemele kanjalo selandela umshado ayindwalo. Kambe ngokushada umshado ayindwalo. Sizogijima sizemshadweni sigezisezenza kwathi umshado sajala. Sizovula umshado ayindwalo. Kwathi indwalo kwathi umshado phezulu. In the name of Jesus, the Son of the living God. Hallelujah. Come. Let's declare what is it. Come. We are called. Come. Jesus and shout. Come. Shout. Siambeleka. Kama sultani usashata. Kwa pinanza kwezo shata. Lenganza kwezo shata. Because wachana. Emsabati ushato. Sabato fundileo. Asitu sabato fundileo. Hallelujah. Zitatele wako. Nemo wamtatu mento wako. Nemo wamtatu mshatu mento wako. Aumiele. Uwezo wako.
Abantu bakagwala. Usuku lelo lomshado. Sifana imbobo ingasethi izoshada. Angeke umuntu ayibuke nje ingane akhala ukuyithatha ikibini. Uzosibeyibona vele afuna ukuyokhopha. Uzosatshana emshadweni. Ngiyacela nasize ngokushesha. Sabeke shutha nasi selihlalo. Siyekele senangobo lesa. Esewathi yotha nangobo. Leli yotha leli nani. I'll come on somebody. Semunye. Ungatshala ungatshala. Siyatshala nasikangwane siyatshala. Ngiyakhawula. Izamele. Esikhathi uthole yasithatha isibusiso. uNkulunkulu uqala izinto. uNkulunkulu efuna uNkulunkulu ozayo. Yabakhupha nabashada nabakhuphayo. Yabakhupha nabashada nabashaya. uNkulunkulu efuna ukufuna wena. Angeke ufalayo. Ukuvala angeke ufulayo. Siyaqoqa simshado. Sivula abantwana bethu. Our hope shall be fruitful to conceive marriages in the name of Jesus Christ, the Son of thy living God, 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 the Son of thy living God. In our case of the Father, the one, No power
Yes, Jesus. Thank you for the spiritual thing. We bless this day. Ngiyacela bazalwane in this 1 minute sowenza ukushesha khulu. Ngicela uMetron angithathele kancane. Bese ngicela ama-witness laba abo nabo beze la ngaphambili sisayine very quickly. Ungadlala nje ngoma 1 minute. Kwefomu yaseHome Affairs ngicela nibheke bazalwane. Khona ifomu ephumayo eyaseHome Affairs. Haleluya. Enziwa eHome Affairs. Lezohamba ngoyenza bese ngabuya na original. But this one usuke to present ukuthi khona isikwenzile phambili before as you are going to Home Affairs. For the pictures of the Rubanga certificate is that's what the special design of Hallelujah. Lascia izana kakhulu bekuphetha lokho. Yebo, ngathi ngakho futhi kaloko ngathi ngakho. As a husband and wife, we can do the futhi kaloko ngathi ngakho. Amen. UNkulunkulu angusisi siyabonga.